Sanibonani, sanibonani. Yeah. Igama uLwandle Nkulu. Sanibonani bokhu. Sanibonani bokhuba. Yebo, baba uvoice uxosha. Igama uLwandle Nkulu ngaziwa uLwandile Mtshali, ngaziwa ngoLwandle Nkulu. Ngithunyiwe lana Inkabi Nation. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Ukhuzani-ke uma ukuthi ubungazi-ke ubeshada izolo. Umshado omhlophe-ke kuke kwenzeka-ke into engajwayelekile ukuthi yenzeke lana e-South Africa, ukuthi umuntu aphekiswe ngey'nkomo ey'celela u-40. Kunabantu-ke abadumile-ke phecelezi ama-celebrity-ke okuyiwona-ke akhiphile iy'nkomo ekubalwa kuwo o-Big Zulu kanye noSaliwa. Asambeni-ke sobuka-ke yona-ke ividiyo bemupha-ke iy'nkomo isipheko. Uma uthi uyaqala ukufika lana ushiye usubscribe-ile ukuze ungeke uze uphuthelwe amavidiyo afana nalawo. Ashone khona-ke. Sanibonani, sanibonani. Yeah. Igama uLwandle Nkulu. Sanibonani bokhu. Sanibonani bokhuba. Yebo, baba uvoice uxosha. Igama uLwandle Nkulu ngaziwa uLwandile Mtshali, ngaziwa ngoLwandle Nkulu. Ngithunyiwe lana Inkabi Nation nomphathi wayo Inkabi Nation uBig Zulu ukuthi silethe nayi inkomo sizophekisa uKing Khuba. Yebo. Siyabonga. Cha, nami ngingabe ngisajikelele. Cha, sihamba kodwa ngicabanga ngikhathi sami. Bengicela ukuthi usaliwa athathe ahlale. Cha, siphinde sithobe ugawozi usaliwa lo ekhathi sempangeni. Sizithunywa-ke namhlanje, sithunywe izinsizwa lezidlala nazo iginqa ukuthi ngoba kukhona umsindo omuhle la ekhaya asiqhamuke sithi na isipheko sala ekhaya base beqoka thina-ke ngathi siseduze ngokuhlaba ngoba abanye baseGoli, abanye abantu begenxa silethele sona isipheko ekhaya. Okay everyone-ke nimbonile-ke uLwandle Nkulu kade ethunyiwe-ke uyena-ke uBig Zulu ukuthi ahambise izinkomo-ke. Siyambongela-ke kakhulu uKhuzani, ubumuhle umshado wakhe, ube muhle nomakoti wakhe. But anyways-ke sivala la ividiyo yanamhlanje, sibeka ungqi. I really hope ukuthi u-enjoyile ividiyo yanamhlanje. If you enjoyile, make sure ukuthi uyayismasha lo like button, uphinde usmashe nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.